All right, emsakazweni Khula FM 100.4 nisho kanjalo ke the house of God bathi laba benze kahle nje bawuqhelisa imqhele yokunqoba Bishop ngicabanga ukuthi enye imqhele okhulunywa ngayo eyoqhelisa abantu abanjengabo David oDavid mfundisi Makeba kuningi abakwenzile ikakhulukazi mawubheka iBhayibheli kukhona the same mawubuka the same ngithi the same scripture Bishop la azwakala khona uDavid ethi kwangilungela ukuba ngihlushwe uyabona kunezinto uDavid ngicabanga ukuthi wayibuka ngaleso sikhathi esahlupheka noma esahlushwa ngaleso sikhathi izinto zingamhambeli kahle kanti kwakufuna ukufezwa imiso zikaJehova. So ke namhlanje uthi David uthi umfundisi uMageba masiqala la uthi ngajabula lapho bethi kimi masi ngamanye amazwi uDavid ngathi wayenalo ulwazi baMageba lokuthi uma eyalapha kunayo yonke into engadluli into engayithola ngimila ukuthi ngaze nganikezwa a biggest opportunity emhlabeni ithuba lokuthi kuthiwa masiye endlini kaJehova. UMageba uDavid wayijabuliswa yilokho ukuthi la okuthiwa ngiye khona ngathi lapha ngiyoba phakathi komhlane nembeleko isho labantu ngiyiswe endaweni la okune protection khona engadinga abantu abazogada Bishop njengoba kadusho kune protection lapha yasekhaya ezulwini okuthi kunesiphiwo nje lapho kunezinto onikezwa zona ongazi na ukuthi zifike kanjani kuwe kunomusa in fact kule ndawo ngathi uDavid iyona into emjabulisa Mageba. Baba Majoka uma ngabe ubuka le ndoda uDavid isikhathi esiningi umuntu obengahlala ekhaya kodwa uma kufika umyalelo akufika umyalelo othi ake siye ngasekhaya kusiyami kufika umyalelo othi asiye endlini kaJehova shuthi uma ngabe buka nawe uyabona nobe kuzongisiza ngani ukuye ekhaya kusiyami ngoba ukuphila kungapha kungapha la ngesaba khona umnikazi wendlu uma ngabe efunda uBishop ufunda into ethi ngizogcina amazwi ukuze ngingoni kuwe ngizowagcina enhlizweni ukube kuthiwa besinendawo enhlizweni yokugcina nje amazwi ukona ngabe kuyaqhela kithi into esonisayo ukuthi ayikho indawo la sigcine khona amazwi kunalokho sigcine indaba zabantu kunalokho sigcine inhlebe ezithize uthola ukuthi kwezinye indawo kugcina sekufika la kuthiwa khona hey ndoda ngoba ngathi asizwani awuphuma ubhekele nami ngibhekele ngesizathu sokuthi abantu isikhathi esiningi ukukhoze nabo uthothi awalondiwa amanzi Bishop kunjalo umsakazi ngifisa kakhulu ukuthi ke sibuke kakhulu kunokukhuluma ukuthi good things come to those who wait. Kahle uDavid ngathi wayelindile Mageba elinde amazwi azomsusa endaweni akuyona ambeke endaweni engamadlela ahlaza endlini kaJehova ziningi izinto ezitholakalayo sesike sakubalula ukuthi endlini kaJehova kutholakala izwi that is a first priority ngoba ayikho into ongayenza ngaphandle kwezwi elilodwa izwi elivela emlonyeni kaJehova lanele ukuguqula izimo zethu ngoba uma usuphakathi isimo sakho siyashintsha spiritually ezinye izinto ezisilimaza kakhulu usufikile endlini kaJehova kwaze kwathi angithi ngelinye ilanga kuthiwa uJeremiya endlini yombombi akabuke ukuthi kwenziwane endlini yombombi uDavid esimthola eveza kakhulu into ayizwile bese efuna ukuyenza ngoba kubalulekile mfundisi ukuthi yizwa bese uyayenza njengoba silapha sizokwenza izwi
asizile ukuzoveza ububandla bethu kodwa njengezisebenzi zikaNkuluNkulu sizokwenza lokhu uNkuluNkulu afuna ukuthi sikwenze ngoba kubalulekile ukuthi umsakazi nawe umlaleli ekhaya uma uhamba uveze ubuNkulunkulu selapha emhlabeni ngoba uNkulunkulu njengoba silapha thina singamanxusa kaKristu uNkulunkulu ubonakala kithi uNkulunkulu akaphilwe yithi ukuze abantu babone uhambiso lwakhe kithina so now uDavide usikhombisa kakhulu at a young age ukuthi izinto ngempela ezizomkhulisa izinto ayizwile 1 number 2 izinto azozenza amen ba kukhona into esike sayiveza mhlambe uBishop ayivezayo ukuthi ukugcina amazwi kukwenza umesaba uNkulunkulu kukwenza ungoni uma ngakuhambe kubantu abaningi nje abantu uzothola ukuthi intukuthelo anayo ka2002 uyayikhumbula kodwa izwi elake lashunyayelwa ekhona ngawo 2002 akalikhumbuli ugcine izinto ezingafanele ukuthi ayigcine enhlizweni ingakho kungathi akamesabi nje uNkulunkulu akufanele sigcine izinto ezingafanele kodwa kufanele sigcine izinto zikaNkulunkulu amen ba Bishop kuyiqiniso umsakazi nawe emlaleli lapha ekhaya ukuthi into ebalulekile ngokulalela izwi likaNkulunkulu ukuthi ulenze Nkosi yami makeba kuyiqiniso ukuthi mase sifika phakathi endlini kaNkulunkulu sibuka into eziningi sibuka indonga sibuka abantu bagqoke kanjani bacula kanjani badlile noma badlile kanti namhlanje besizothi asizokondla umphefumulo ngoba sisuke emakhaya sidlile inyama sisuke sesiyondlile kodwa ngenxa ukuthi yona ihlale njalo ilangazelele ukuphila okuphakade bengifisa nje ukuthi ngizothi namhlanje lelizwi linamandla liphilile lethembekile aliphelelwa isikhathi ngoba amanye amazwi akhulunywa abanye abantu aphelelwa isikhathi futhi sikwazi ukubamba amazwi akhulunywa abanye abantu kithi amazwi asabisayo kodwa amazwi asiphilisayo asikwazi ukuwabamba usathana ukenyenyeza endlebeni yakho akutshela ukuthi namhlanje uzobulawa usiyosaba ngisho ungalali ngisho emzini wakho ngenxa yamazwi akhulunywe isitha kodwa izwi likaThixo uma lithe ungesabi ngizoba nawe usubuka amazwi ashiwo uThixo ukuthi hayi lamazwi lakhulunywa umuntu engamboni lamazwi akhulunywa umuntu athi ngilibambe lingashoni ngimbonile lapha anyathele khona so lamazwi afika esikhohliswa ngawo cha asikhohlisi kodwa sizoqinisizwa amen